Bazama ukusiphazamisa, angeke bakhone. Sabadanisa, safele sabaphazamisa, awazange bakhone. Uthando lwethu luvutha amalangabi. Sanibonani lapho. Namhlanje sithokozile la ekhaya kukaZwane. Ekhaya namhlanje sivakashelwe abakwaMdima abasuka eNdwedwe. Siyabonga kakhulu ukuthi kukhona abakhwenyana abazokwenza amalobolo negotiations. Sizothokozela ngomntwana wethu uPhumzile. Mina lo khulumayo ngenzeni umamncane wodumo, usisi wami uSibongile ongasekho emhlabeni, kanye nabakwaKhumalo uBongani. Sizohlanganisa imindeni emithathu, abakwaKhumalo nabakaZwane kanye nabakaMdima. Sikhulekile ekhaya, socela isihlobo esihle. Siyabonga kakhulu ukuthi basivakashele namhlanje, ngoba ingane yethu uPhumzile isitshelile ukuthi kuzofika abakhwenyana. Lolu suku kuthina luyintokozo enkulu. Siyahalalisa, siyathokoza, siyajabula. Sithi ogogo bethu nomkhulu bethu, thina oZwane sizalwa kaXaba, ugogo wethu uNomlethi okuyena esisizukulwana sakhe sizalwe umkhulu wethu uNkomo yahlaba uZwane benoMabuthelezi uHilda. Sithi sonke abakwaXaba nabakaZwane nabakaButhelezi kanye nabakwaMthabela, lo mzukulwana wabo uPhumzile osezosilethela umkhwenyana wethu omuhle esimthandayo. Njengamanje amalobolo negotiations akwi-progress, but siyathokoza ukuthi umkhwenyana wethu azovela namhlanje, azokhombisa ukuthi ingane yethu uyayithanda. Mina njengomamncane ngithi usuku lwabo lanamhlanje ngiyababongela, ngithi Phumzile, ngithi Mhleli, lolu suku lwenu, ngithi halala, ngithi lilili. Namhlanje sithokozile, into engavamile ukwenzeka, kodwa lapha emndenini abantwana bethu bamantombazane sibakhulisa. Siyabonga ukuthi umndeni wakaMdima uzothola umakoti, uzothola indodakazi yethu esiyikhulisile, ehloniphayo, esiyithandayo. Namhlanje sithuke uPhumzile esahlele elindile abakhwenyana. Siyathokoza ukuthi sizothola izinkomo namhlanje. Ngingumkhwekazi nami, ngithokoze kakhulu, angazi nanokuthi ngiyathini, ngi-tongue tied njengamanje, but ngiyajabula kakhulu ukwamukela ukuthi-ke sekukhona u-son in law wami, u-my son, ubaba uMdima. Ngithi-ke uPhumzile siyayiqhenya ngoba sihambisa i-quality yoqobo ngoqobo, asikhali nakancane. Siyazi ukuthi umakoti wenu enizomthola namhlanje sinilethela into esingahlonizi ngayo, ezophatha kahle umkhwenyana. Nathi sabakaZwane siyabonga kakhulu. Namhlanje nje injabulo kuphela, akukho okunye esingase sikushe. Ngiyabonga. Baba nomama wami, aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba nomama wami, aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba nomama wami, aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba. Somama, sipho somama. Yes. And then bese kuthi iy'phuzo ezabakhongi. Ngizwakele. Izwi ngathi ukuthi uqina nje kancane khona sizonizwa. Ubhaskidi. Lo isipho samama. Siyakumama sibhaskidi. Yeah. Owazizalela umkhulu. Yeah. Wasilethela. Someone. Someone special. And then iy'phuzo ezabakhongi bazohambe bephuza endleleni besubonga. Ukushisa, ukushisa yonke into. Hayi siyayibonge. Siyabonga kakhulu sosha.